Mandla awethu Mandla, inibingelele nonke makomanda ka-MK, bingelele phezulu ubaba Nxamalala, bingelele ama-officials NEC kuma-structures wonke, Women's League, Youth League, ngibingelele abelaphi bendabuko befundisi, creatives, abaye-disability, ngibingelele bonke aba-affiliated nemkhonto wesizwe, ngiphinde ngibingelele umndeni wakababa uGodo olala Mankankane, okhulumayo uDokotela uKhehlelezi, the-National Chair of abelaphi bendabuko kwesikhashana. Ngiza nale video ngidabukile sidlulisa amazwi enduduzo umndeni wakababa uGodo olala Mankankane osishiyile emhlabeni bengingekho ngisemazweni. Ngibuyile ke South Africa, udaba lufikile kithi, siluzwile sithi dudu ma-MK amahle, dudu belaphi bendabuko alwehlulu ngehlanga, ozelwe ngowesisu sesifazane emihlake emncinyane futhi igcwele uyaluza. Singabi sabheka indima yakho idlalile, olwakhe uhambo uyiqedile. Sithi makhosi siyazi nisemanzini amnyama, ningabe nisakhombana ngeminwe. Akekho nganqaba uNkulunkulu esevumile. Siyi-national abelaphi bendabuko sithi sisazohlala phansi silidingide, kodwa cishe sizofika masilidingide kahle udaba lwethu. Cishe ngoLwesibili singabuya sizoduduza khona ePhelandaba ezweni laseMangusi. Kodwa-ke sithi le ayiye khona dudu eMkhanyakude, dudu kubantu baseMangusi, kubantu baseJozini, Hluhlu, Itubatuba, nilahlekele, uyile umuthi omkhulu. Esikufunayo sithi discipline makhomanda. Siyacela makhomanda siphinde sidlulise imbiko ukuthi makhomanda asumeni sikhombisa uthando. Leya ndoda ibisebenza, sikhombisa uthando. Siyabonga, okuningi kuyolandela. Siyabonga. This is only one family. This is only one family. We are in Nabuyalingana in a place called Phelandaba. This is a prominent traditional healer. His name is Godo olala Mankankane.